Ngiyababingelela abazalwane egameni elihle leNkosi yethu uJesu, umbelele iNkosi mawungcwele uNkulunkulu phakathi kwethu esimnikeziwe ngomusa ohamba nathi noma phela sikhona. Ngibingelela omama, intombi, obaba, insizwa kwelihle igama leNkosi yethu uJesu. Siyabonga abazalwane, uthando, umusa enisenzela khona, ngoba ukusubscribe kwenu nokulike kwenu nokukhomenta kwenu kuwumusa ovela kuNkulunkulu ukuhambisa i-movement kaNkulunkulu emhlabeni wonke. Keep on sharing egameni likaKristu Jesu. Umamkhonto sekulelo suku, sekuleso sikhathi sokukhuleka, sokuhlangana noNkulunkulu, sokuhlala emadolweni size kwi-presence kaNkulunkulu egameni likaJesu, ngoba i-purpose ukuthi abantu bafinyelele kulazini iqiniso, bahlale eqinisweni. Namhlanje sizokhuluma ngokuthi asiqedwa thina sinoJehova. Last week bazalwane besikhuluma ngomthandazo. Sithi thandaza, ngiyathemba ngiyakholwa ukuthi siyathandaza. Izolo ubuthandaza, namhlanje uyathandaza, kusasa uzothandaza. Kube ukuphila kwethu ukuthandaza abantu besifazane, abantu bakaNkulunkulu. Lapho ukhona ufacene nanoma nani, uthandaze egameni kaJesu. Namhlanje ngizothi nje asiqedwa thina sinoJehova osizungezile ngasemumva nangaphambili egameni likaKristu Jesu waseNazaretha. We're going to share the word of God egameni kaJesu, Exodus chapter 1 uverse 19. Uverse 19 athi, ababelethisi bathi kuFaro, ngokuba amaHebherukazi angenjengabaseGibhithe, anamandla, abeletha engakafiki umbelethisi kuwo. Haleluya, haleluya. Sinamandla thina, sinikeziwe amandla uNkulunkulu, siphiwe ngomusa amandla uNkulunkulu. La uFaro wayenikeze ababelethisi baseGibhithe assignment ukuthi uma nje beke babona ingane yomfana iphuma esizalweni sowesifazane bayibulale. Kodwa uNkulunkulu wangena kubabelethisi. Bathi uma bebeqhamuka bafika owesifazane sebelethile, ulithi izwi kaNkulunkulu ngaphambili kuverse 20 lithi ababelethisi babemesaba uNkulunkulu. Not that babefika kwesinye isikhathi, I'm sure babefika bemzalise umHebherukazi wesifazane ezala ingane yomfana, kodwa babengayibulali ingane zabafana. Why? Babesaba uNkulunkulu. Izwi kaNkulunkulu lisho njalo. That is why uNkulunkulu abenzela ifavor, wabenzela inceba, wababusisa, ngoba besaba uNkulunkulu, abayisabanga inkosi. Inkosi futhi yayingababulala ukube yake yafind out ukuthi babe against umyalelo wayo inkosi, kodwa ngenxa sebesaba uNkulunkulu bathi noma bezalisa ingane zabafana kodwa beyigcine kunjalo. Ngoba abantu besifazane bazalwane sibizele ekuthenini sisupportane, noma ngabe umbuso utheni, but uNkulunkulu usibizele ekuthenini sisupportane, sesekelane, singabulali izinto uNkulunkulu asinikeze zona ukuthi siphilise ngazo isizwe. Singabulali izinto uNkulunkulu asinikeze zona ngomusa ukuthi kwande izwe. Uma ngabe ubuka abantu besifazane esikhathini esiphila kuso, we are so cruel to one another. Umuntu wesifazane ebulala ingane yomuntu wesifazane, eyihlanyisa, enza lokhana nalokhana, destroya imishado yabanye abantu besifazane, isitha siphendukezele thina sabantu besifazane. Whereby noma ngabe kukhishwa umkhosi ukuthi kubulala nani abantu besifazane, bese abantu besifazane thina esinamandla senza amacebo ukuthi I'm not going to do this to my sister. Angikwazi ukwenza lokho enganeni yengane yakwethu, angikwazi ukwenza ubuhlungu obunje. Ngabenza kanjani? Bese abantu besifazane esesaba uNkulunkulu thina, bese abantu besifazane esazisa uNkulunkulu kukho konke. Ngizothi umuntu wesifazane phikelela noma kubuhlungu kunjalo, phikelela noma usuzwisile ubuhlungu. Sesikhishiwe isimemeze ukuthi akubulawa abantwana bethu, sikhishiwe isimemezelo inkosi yaseGibhithe, kodwa ekseni ngizothi phikelela kubuhlungu kunjalo. Mina bazalwane ngine testimony whereby this year ngihambise abantwana bami last year, ngibavakashise kuma ongizala. It was good, it was perfect. Ngifika ngiyabashiya ngothando egameni likaJesu. Kanti angazi ukuthi sitha sihlele enye into ebuhlungu ngoJanuary mangaphosisi bekumhla ka3 kungena i-call omunye umama uthi bayacela ukuthi ingane zami engizalayo ihlale kuma. Kwaba nezizathu ke bazalana ukuthi ngibathathe kumama ongizalayo.
And okubuhlungu umama ongizala akazangifonela up until today ukuthi akhulume leyo issue. That was a painful thing. Ngaba sayingcenge ngisho ingane zami ngathi buyani bantu abamani kwazi phela ukuthi ngakhuliswa gogo, because I believe umuntu wesifazane ufuna ayikhulisele iproduct yakhe. Umuntu wesifazane ufuna ayikhulisele abantwana bakhe. And ngaleso sikhathi abantwana bami they were against ukuthi nje asibuyi ma, asibuyi. Okay, ngakwamukela lokho. It was so painful. It was a cruel thing. It was a very painful thing. Umuntu wesifazane umphuca abantwana bakhe, umphuca. Ningavumelananga, into ebuhlungu leyo. Ubuhlungu engahamba nabo a very long time. Umndeni engiphila kuwo, engishadele kuwo, ipain ababeyibuka usuku nosuku, ngihlezi ngikhali inyembezi. Kodwa ngaphikelela abazalwane, ngaphikelela ngamkhonza uNkulunkulu ebungcweleni. Angilwanga kwala nabazalwane sebehamba enkantolo landa abantwana bakho. Angilwanga mina because ngaqonda into eyodwa ukuthi angiqedwa mina. Lokhu kwenza kaNkulunkulu, God was there kwenziwe iplot. Kuhlangana kuthiwa kuthatha ingane zami without my permission, without letting me know ukuthi abantwana bami bayathathwa esandleni sami. Kodwa ngamazi uNkulunkulu ngalela langa, ngabuka uNkulunkulu engumqalisi nomphelelisi wezinto zonke. Angakayazi imission kaNkulunkulu ngokuthatha kwabantwana bami, kodwa one day ukuphikelela kwami ngiyawazi ama reward engawathola ngokubekezela kwami, ngokuthula kwami. Kwala noma sengithethiswa sekuthiwa uzi ngisho uzobona ingane, kodwa ngiyaphikelela ngivele ngehle. Abayazi inhlungu abangizwisa yona, ababazi ubuhlungu abangizwise bona uJanuary, February, uMarch wonke ngizubuhlungu bokuhlukanisa nabantwana bami. So ngizothi umuntu wesifazane phikelela, la uhlezi khona phikelela. uNkulunkulu usipha amandla ngomusa. Phela thina asidingi na ukusizwa ngoba sinoJehova thina. Asidingi ukusizwa umthetho, asidingi ukusizwa ngabantu, asidingi ukulwa, asidingi ukuthatha imoto sigijime. No, uNkulunkulu uthi ku-Exodus 14:14 uthi nothula nina, mina ngonikhulumela. Nothula akusikho kwenu ukulwa, akusikho kwenu ukubahasha, akusikho kwenu ukuphendula izimpi enibhekana nazo, kodwa kwenu ukuhlala enkosini, nibuka uNkulunkulu omangalisa, nibuka idwala lensindisweni, nihlale kuNkulunkulu. Phikelela muntu wesifazane, phikelela. Amandla onika zona ngisho bethiwa mancane kanga. Keep on pushing, keep on pushing, keep on pushing. uNkulunkulu unikeza amandla ukuthi ungaqedwa wena, noma ubengayitshena ukuthi uvithikile unezingane ezu8 or whatever, kodwa uqedeke wena for the fact ukuthi usaphila. Keep on pushing. Gcina abantwana bakho bekuwena, wena usenenhlahla usayikhulisela abantwana bakho. You are so blessed. Ngisho bekuthiwa bayabheda kanjani, you are so blessed. That is a blessing. Egameni lika Kristu Jesu waseNazaretha lithi zikaNkulunkulu makaMoses mesemzela uMoses uthatha i-ark, abasingisa sho njalo, i-ark uthatha ibhokisi ulihuqa ngebithume nangekoltayi egameni lika Kristu Jesu waseNazaretha, wenzela ukuthi amanzi angangeni emkhonjini. Wayifake kona uMoses, wayifake kona umntwana wakhe. Nami right now ngibhixa ibithume nekoltayi ukuthi abantwana bami lapho bekhona uNkulunkulu bavikele. Abantwana bami lapho bekhona labedabula khona, because kubuhlungu ukukhuliselwa abantwana usaphila ungafile egameni lika Jesu. So umusa uphezu kwalaba besaba uNkulunkulu. Isibusiso sisekusabeni uNkulunkulu. Ezinye izinto bazalana angeve ngoba singenamandla okuyikhuluma, angeve ngoba singenamandla ukuthi siyiphendule, kodwa nxa uthi sesaba uNkulunkulu, siyamazi sihamba naye, siyamazi umnini mandla onke, siyasazi isandla esiphezulu kwethu. Usho njalo uJobe uthi uNkulunkulu uphila, uNkulunkulu uthathile, uthi malibonge igama lenkosi. Kuthathwe konke, kwathatha umbuso wakhe, kwafa abantwana bakhe, kwaphela ngaye waba namathumba, kodwa simuzwa ethi malibongwe igama lenkosi. Ngizothi asiqedwa thina sinoJehova ophilayo, umnini mandla onke, idwala lensindiso yethu. La bekhona abantwana bakho noma ngabe kuthiwa bababhema ama-drugs, lapho bekhona wena unamandla ukubabuyisa abantwana bakho. Unikeziwe amandla negunya, ungumbelethisi phela wena. uNkulunkulu unikezela abo bantwana, unikezele leyo family ukuze kume igama likaNkulunkulu ophilayo kuleyo family. Veza uNkulunkulu wena, ungaba ngumsindi noma ngabe ifamily yasemzini wakhe ayikufuni, noma ngabe ifamily yakhe yakubetray kanjani, ba-betray trust yakho, ngisho umyeni wakhe yakubetray, but wena mele uNkulunkulu. Veza uNkulunkulu, veza ivangeli. Kubuhlungu kunjalo, inhliziyo yakhe iqhuma, ungasakwazi nokuhlabelela. Kuneyikhathi whereby ame-worship abazalwane la bengasakwazi ngisho ukuworshipha khona ebandleni lase-Faith Mission engikhonza kulo, bengasakwazi nokukhonza uNkulunkulu nxa ye-pain ebengizwa ukuthi was beyond my heart. Kodwa uNkulunkulu uyabathwala bakhe, uyabathwala bakhe, uyabahola endleleni. Ucabanga ukuphuca ingane ofike nazo emzini,
egameni kaJesu. And wena awunabo abantwana besizalo sakho emzini oshadele kuwona, that pain, kodwa uNkulunkulu, I know someday ngokuphinde ngizofakaza ngina webazana be-Christian culture ukuthi uNkulunkulu wayenzela ukuthi egameni likaJesu ngizothi umuntu wesifazane ebekezela, uthule, uhlale enkosini, uhlale ezweni, uthandaze. Ngithe last week amandla siwathole emthandazweni, izimpi sizinqoba ngomthandazo, asinqobe ngoba nakho singcono singcwele. Ubungcwele nenkazimulo butholakala kumuntu othulayo onganamsindo, ukuze uJesu phela umzimba wakho utransformeke, angene kubazalwane, ivaliwe iminyango, uvale yonke into, aqhamuke sengaphakathi. It's because he was silent. Athi baba abahluphi bami ngobathethelela. Usho leyo mthandazo kubuhlungu phakathi esimeni, ubuzwile ubuhlungu. Yebazalwane ngoJanuary bekunepi isimangaliso kwamkhondo, bekunepi obungathi mangase uyibuke na ukuthi ukube ngangikhona mina ngake ngize ngime, kodwa uNkulunkulu wamanathi wasihlenga, uNkulunkulu wasithwala nendoda kaNkulunkulu. Ngizothi asiqedwa thina sinoJehova ophila. Ngimbonile uNkulunkulu engithwala, ngimbonile uNkulunkulu emanami. It was not easy but it was worth it. It was not easy but it was worth it for your life. Ngoba mina ngihlangana nawe, ngikhuluma nawe kanjena nje ingoba mina ngidlulile ebuhlungwini, ngiyabazi ubuhlungu, ngazi ubuhlungu obeyond ucabanga kwakho, kodwa uNkulunkulu wangithwala. Uma ngisindiswa, angisindiswanga mina kwabamnandi, insindiso ekhaya ifike ngami. Ingakho izimpi zingaka mina, because kufuneka kusuke lento le uNkulunkulu ayifaka kithi. Uma ngabe kungena umshado omhlophe, kungena insindiso ekhaya. It was not easy, ngangithuka ngapha nangapha efamilini, kodwa uNkulunkulu wangithwala. Ngagulela umamkhulu wafaka ipampers, kodwa uNkulunkulu wangithala. Ngintombazane esencane wangithwala uNkulunkulu, ngamnakela kwaze kwaba sekufeni. uNkulunkulu uyathwala, nasiqedwa thina. Ngizosho njalo ukuthi asiqedwa thina. Thina bazalwane kuke kwathathwa amaphenteti ayothakathwa kwifamily, phakathi kwifamily, kodwa uNkulunkulu wasithwala, asiqedwa thina. Kuze beyimanje labo bantu they are so surprised ukuthi umi kanjani, kodwa amandla evangeli lensindiso, amandla kaNkulunkulu, uNkulunkulu emenathi. Kukhishiwe isimemezelo ukuthi akakwazi ukuphumelela usilindile, akakwazi ukuphumelela, because umuntu mangabe ekuthakatha usuke azi ukuthi there is something great uNkulunkulu ayibeke kwena. Kodwa uNkulunkulu ngithwele kuze bemanje, nama ngazi ngiphunyuke kanjani, namanje ngisamangele. Asiqedwa thina sinoJehova Sebawothi, uNkulunkulu wempi yethu, uNkulunkulu ohlala nathi bazalwane singenalutho, sidla isikhokho emzini yethu. Kube mnandi nje ukudla isikhokho, ungcwele, uphila noNkulunkulu. Athi ama-temptation iqhamuka, umuntu wesifazane noma uyindoda, kuqhamuka umuntu wesifazane athi now 10,000 ngizonginikeza, uthi ngizohlala enhluphekweni nomuntu wesifazane wami, ngizohlala faithfully nomuntu wami egameni kaJesu. uNkulunkulu azangibusise. There are days whereby ukubona ngathi uthi I was supposed to give up ngalesa sikhathi, kodwa uNkulunkulu wokuthembeka kwami, how great is my God, how great is our God. Mkhulu uNkulunkulu wethu, singawadoubt amandla akhe, never doubt amandla kaNkulunkulu amangaka. For the fact ukuthi uphile kuze bemanje, bangaka abantu abafile ozalwe kanye nabangaka abantu abafile abebengcono kunawe, abebenakho konke, abebesebenza kahle, abebenemafa, abebe greater than you, bangaka abadluli, kodwa wena uNkulunkulu wayisibekela impilo. Why? uNkulunkulu unemission ngawe. Ungayifeyili imission kaNkulunkulu. No matter the pain, no matter the tears, no matter the betrayal, the crucifixion. Usho njalo uJesu uthi ngeke izwe linithande. Uthi uJesu kulezi insuku enhlizweni nami uthi ngizokuhlukanisa mina. If usazothandwa abazali, uthandwa ifamily yakho, shuthi awakakulungeli ukuthatha isiphambano sakho ungilandele. Uma mina mesifundisa leli ivangeli, ngoba ivangeli ngalithola through iRadio Quiz, uNkulunkulu esebenza impilo yami, kwasiza abantu. Uthi uma ngabe ungasithathanga isiphambano sakho, udele, siyadela egameni kaJesu. Mhlawumbe izinto engihlangane nazo bengibiza ukuthi angivele manje ngiye kwakholwa lokho, ngibona uNkulunkulu vele ayikho indaba yakhe, kodwa uNkulunkulu wasithwala abazalwane, kwaze kwaba usazosithwala uNkulunkulu. Asiqedwa thina, sinamandla, singamaHebheru thina, singama-Afrika thina, singama-Afrika, singabase-Afrika. Ivangeli bazalwane elase-Afrika liqhamuka ngaphesheya, ivangeli lala e-Afrika. Sinamandla thina, singama-Afrika, singabantu besifazane esikhulisa abantwana bethu without indoda, uyikhulise ekuthiwa single parent, kuphume the best, kuphume oprofessor. Uthi umulala kwehle ibhokisi lakho, kwehle ibhokisi umuntu wesifazane ohlale ekungcweleni wakhulisa abantwana bakhe ngothando,
ngothando nangeqiniso. Kubuhlungu, it is not easy ukuzala ingane nomuntu aqhubeke nempilo yakhe azashada ganwe eyibone sengcono angabe sanakekela abantwana bakhe, kodwa uNkulunkulu usinikeza lelo gunya lokuthi asibathwala abantwana bethu, sikhulise, sibhixe ibithume nekoltayi, sibhixe ibithume nekoltayi. Ngizosho njalo bazalwane egameni kaJesu, bhixani ibithume nekoltayi bantwana beni. Esizweni sakithi asibhixe ibithume nekoltayi ukuze amanzi angangeni, konakele emhlabeni, amanzi angangeni. Umuntu wesifazane, bhixa ibithume nekoltayi la khona ukuze ungezoqeda, ukuze igama lakho lisale lazeka emhlabeni. Igama lethu esilisebenzela nanokuthi sesaba uNkulunkulu kukho konke ke, sekwenzeke konke ubuhlungu esedlule kubo, sesaba uNkulunkulu. Kunezimo whereby umama weingane zomyeni wami efike wajijela ingane la eminyango, kwakubiza ukuthi ngidele ngithi angikwazi ukuyisa umuntu wesifazane kanje, kodwa uNkulunkulu webazalwane wasitholakala noma umyeni wami esethi ingane zami, unkosikazi wami ngizoyithatha ngizise kuma, kodwa ngathi awukwazi ukungiphuca lezi ingane ziwumqhele wami ngoba mina ngisaba uNkulunkulu. Mhlawumbe okube kwakomunye umuntu wesifazane ongakholwa wathi thatha lezi ngane ngiyifune lezi ngane nomfazi ongeyisa lo muntu wesifazane engibize ngesilima wazi wangiqaphela ngaphezulu, kodwa uNkulunkulu engimsaba ngithanda ingane zakhe ngoba ngazi into eyodwa, one day I'll be judged ukuthi lezi ngane ngikhulise kanjani, ngokwahlulela uNkulunkulu ayena, ngokwahlulela ukuthi lezi ngane ke seyisesandleni sami, ngenzeni kuzona, ngiyithandile ngayinikani mina as umntwana kaNkulunkulu. Above all akwenziwa kumafu kodwa kwenziwa kumntwana kaNkulunkulu. Ngiyathoba bazalwana, ngizosho njalo ukuthi asiqedwa thina, basiqede basiqonisa nabayeni bethu, kodwa asiqedwe. Izimpi zami zibiza ukuthi ngihlukane nomkhonto, but I'm not going anywhere. I cannot give up now. I cannot leave uNkulunkulu anginikeze khona esandleni sami, kwala noma sebekhesa sebenza konke, but I'm not going to give up. Angikwazi ukugive up anginezithe ingakaza nomshado, angikwazi ukugive up egameni likaKristu Jesu wasena. I cannot give up. I cannot leave umsebenzi kaNkulunkulu ngami. I cannot leave intaba kaNkulunkulu yaseSiyoni egameni kaKristu Jesu. Kufanele kusale kwazeka ukuthi ukhona umuntu wesifazane owamethukwa wama enenhlamvu emva kwakhe engenamntwana naleyo ndoda, but wama. Izulu bazalwane silibona kahle mangabe usukhala, ungasaphumi ngisho ivoice usukhala. Umyeni wami uwazi inyembezi zami the whole month kaJanuary ngikhala usuku nosuku, ethi aqhamuke ejabulile kuphela inyanga ngifune ngibe joyous. Ijoy ngingenayo, why? I was in pain. Le ndoda yahlala nami, uNkulunkulu wayenzela umusa. Sobazana ngizothi singabantu besifazane thina, uNkulunkulu usithwele, sithwele ngomusa. Angazi ukuthi ubani ohambo lwami, kodwa la ukhona ukwazi ukuthi umusa uphezu kwakho, awuqedwa wena ngokaJehova. Hamba noNkulunkulu. Ngizosho njalo nje bazalwane, uNkulunkulu asibusisa sithandaza babe egameni kaKristu Jesu waseNazaretha. uNkulunkulu osithwalile wasenzela incebe, usenzela inceba, simile nje siyakholwa kungenxa yakho Jesu. Siyabonga Baba ukusithwala kungaka, siyabonga uNkulunkulu wethu ukuthi sifakazela ukulunga kwakho uNkulunkulu onamandla onke. Thina kube bekuyangesitha, ngabe sehlulekile, ngabe sidedelile ngisho imishini yakho osibizele yona, kepha ngomusa wakho wayibamba impilo yethu ukuthi kusindiswe abantu bakho ngale myalezo yangoLesithathu. uNkulunkulu wethu bakholise, ubathwale, heal them my Father, bapholise ebuhlungwini ababuzwayo. uNkulunkulu wethu ongcwele bapholise emanxebeni abawazwayo ngegama likaKristu Jesu waseNazaretha, bemboze ngenkazimulo yakho, ubapha amandla uNkulunkulu wethu okusipha laza amandla engasekho. uNkulunkulu wethu ongcwele bapha amandla ukuhamba endleleni nokubekezela nokuqinisa nokuhlala eqinisweni, bangasuke kwesabeni wena uNkulunkulu wethu ongcwele, ngoba esiyikho ingoba sesaba uNkulunkulu. Otherwise uNkulunkulu wethu ngabe nathi siphendule njengalokho abahluphi bethu bebenza kuthina, kepha senzanga njengabo. Ingakho wena uNkulunkulu waphula ugibe uNkulunkulu wethu ongcwele, siphunyuka ngoba sesaba wena uNkulunkulu wethu ongcwele. La kukhona khona ukwesaba wena khona isibusiso nothando nethemba neqiniso. Sikwethembile sokulunga, gcwalisa abantwana bakho ngothando nangokulunga. In Jesus' mighty name we pray, amen.